Sesiphinde sabuya nenye update njengoba sithembisile ukuthi maybe sizobuya nenye update phakathi kwamabili. Sithe nje asiyenze ngokubheka umsebenzi kaKhuzani after 10 hours osudlulile laphana ku-YouTube. uSpotify uzovela-ke after usuku laphana ama-streams. Kuma-iTunes vele bathe ungene as unumber 4 laphana i-album yakhe yonke uKhuzani. Kodwa la ku-YouTube ngoba yona into yonke iyabonakala ihlelo obala. I-album kaKhuzani after 10 hours isihlanganise 2,026,468 wama-views. Bakithi inkulu indaba inoKhuzani ne-album yakhe. Abantu angazi ukuthi mhlawumbe namandla amangaka bawathatha baphusha ngakhona. Kade-ke bethembisa abantu ukuthi uma ifika-ke i-album kaKhuzani bazoyenzela iqiniso bayidlale ngeqiniso. Right, nazi ezinye iy'ngoma-ke ey'hamba phambili lapho kuKhuzani. Njengoba niwubona kumanekinikani uhleli number 5, gqoka kahle uhleli number 9, sishaya amadoda number 11, bese kuba enye-ke yizo ezikuma-trending lezi engiqeda kuy'bala. Njengoba niyibona ukuthi ku-200,000 umanekinikana gqoka kahle 146K, sishaya amadoda 139K, inkungu kaKhuhle 138K, besizohlanganisa-ke 139-ke lapho. Nazi-ke nezinye ey'khona laphayana-ke nazo eziza ngemuva kancane kancane njengoba niy'bona-ke ufile emazweni u-66K, uze ufike ekugcineni uthi ngibone elikhulu 58K. Nazi futhi nezinye-ke eziza kabi-ke ezibheke ku-100K. Bafowethu ihle kakhulu into eniyenzayo. Asazi ukuthi kuvukwa ekuseni abantu abalele bazothi bevuka ekuseni bazobona lento enkulu kangaka eyenzakalayo. Ungijabulise 79, umthandazo 74, nazi ezinye umshado wamafa 100K. Uyabona nje ukuthi ena yonke into ihamba kanjani, ihamba ngononini. So amandla okubambisana, amandla e-dedication, amandla okuy'misela kuyayizala impumelelo. Ezinye futhi zey'ngoma lezi-ke eziza kahle kakhulu esezingale ku-100K. Ngicabanga ukuthi ingoma kaKhuzani eseyidlule ku-100K maybe ziwu-7 or 8, okukhombisayo ukuthi ena izophusha ngampela. Njengoba leyana esiku-number 5-ke leyana-ke ethi-ke umanekinikane, asazi ukuthi ena ngokuhamba kosuku izogcina kunamba bani. Kodwa nje simbongele kakhulu uKhuzani ukuthi ena enze lo msebenzi eqhubela lapho ade kwenza khona ozakwabo. Sibabonile kade bekhiphile abanye ngo-October benza kahle-ke abanye khona lapho. Bakhipha namanye ama-EP ade esondela nawo eza kahle, bakhipha nabanye abanjengoSaliwe. So uKhuzani usaqhubeka lapho ade kwenza khona kahle umaskandi, and futhi uzo-appear-a kuma-charts amaningi, including uSpotify, including ama-iTunes, including ku-YouTube, okuwuwona-ke lo esubheke kakhulu. Okulula wonke umuntu angene kuwo abone ukuthi iy'namba zimi kanjani. Ayikho-ke into efihliwe. Abantu beqhubeke nje bedlale-ke umsebenzi kaKhuzani bey'misele. Kuyabonakala ukuthi benzani futhi kuyabonakala ukuthi babhekephi. Idlamlenzekazi ama-Blue Nation, i-president yenu of the Blue Nation uKhuzani uyay'qhenya ngani ngenikwenzayo nenimenzela khona nenikwenza ngamaskandi ukukhombisa ukuthi yena if umuntu umsebenzi wakhe niy'misela njengoba nanenzile na-last year.